Ngizowenzani umphambili ngasebenza? Yazi No, uyachaza usuyasebenza mama. Hayi cha nje yonke into eyayishoyo nje ngingamanga ngoba kube nje waba neqiniso kwasekuqaleni. Mina nkosami ngiyazithandela ucansi ngize ngiyisebenzisele iminweke ngakho lokho waye ngangitsheni ngani. Nginganikeza i-room nijike eduze. Eduze mama ubone ukuthi mama induku I don't mind ukuhlala ngizonilinda. Uma mpo ukhumalo mama. Cha mina lami iphenda lehleli nje amahhala nkosami ngeke ngize ngikwazi uyize. Yes mama asambe mama pruvele manje. I don't mind ukuhlala la ngizonilinda noma kuthiwa isikhathi singakanani. Sikhuluma ukuthi mama impilweni yami uyabuya musubothi la mama. Ngoba impilweni yami cha uyadingeka mama ngakho. Nginikeza i-room. Phela ngizothini? Ngiyabingelela nanke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So ke sivakashela namhlanje ubhuti ngesimanga sokuthi ukhona lo muntu ospecial enhlizweni yakhe asafisa ukuthi baphinde bazame ukuhlanganisa uthando lwabo. Kodwa ke uzosichazela kabanzi ngayo yonke into yakhe nomuntu afisa ukuthi abuyelane naye. So ke asike simuze ukuthi ngabe siphathelene. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela igama nesibongo negama lendawo osuka kuyona. Igama uThabani wakaKhumalo. Indawo engisuka kuyona kusuka khona le duze eSavannah Park. Okay, khulele khona. Ya ngikhulele khona amakhaya eMzinto. Oh, okay. Ngibhaqa. Ya ngasho njalo. Okay. Mana ke awungitsheleke nje ungiqale la uhlangana khona no-ex muntu wakho bekumuphi unyaka nihlanganela endaweni ekanjani? Usisi sihlangane naye beku last year mama ngaphosisi. Okay. Beku November ebirthday yami. Ngizikhiphile. November ba? Beku November mhla 9. Okay. Kuyibirthday yami ngizikhiphile. Siye eDevonport. Okay. La eDevonport isho ukuthi usisi ngamthola endaweni yokuphuza yokujabula yabo. Okay. Sijabulela nabafethu angichaza usisi muhle nje yabo njengoba engichazile ke sibuyele esayidini nosisi sixoxe. Okay sibondeke nosisi sibe naleyo connection yalayo. Sisi ngimofferisha ukuthi no yazini bese goduka thathe ngiyombeka kubo. Okay. Unemoto? Mina ngiyombeka kubo usisi. Wena unemoto? Hayi khona imoto. Okay. Ya. Usisi so mengofferisha ukumbeka kubo ngathi la dide yakho na like yabo wabo shoot umuntu okind yabo nokube sendlini yami saya kubo yabo. Okay. Thatha usisi shoot after kubo ke kubuyena ongifonelayo. Ngiyabonga kusasa meet up ke date something like a date meet up ehlale sixoxe nosisi sibonde kuba ukuthi nje iqala i-relationship. Okay. Yabo. Yeah. So after a month ke usisi athi ufuna ungivashela. Okay. Ufuna ukuzobona ekhaya. Shuthi usisi ngimqambela amanga ngithi kunesipane ekhaya. Okay. Ngiyakwazi ukufika so kuzobe kuphelele umndeni. Kanti mina nginenkinga usisi engangamtshelanga yona yabo. Oh, okay. Le dala ukuthi ngingafuni afike ekhaya usisi yabo. Shuthi ngine ex engangithandana nayo. Eyangidlisa ngedliso la ngezansi. So nginenkinga yokuthi induku ayayingavuki ngalesa sikhathi. Shuthi usisi wafika nje. Induku ingavuki yabo. Okay. Leyo nkinga ke ngangakakayazi ukuthi mina nginaleyo nkinga ukuthi ngidliswele ngiphuma ke. Okay. Mina as umuntu oyazi ukuthi unenkinga yokuthi alivuki iyonto eyayidala ukuthi nginqabe kusisi ukuthi angivakashele. 2 months in a relationship usisi aqhubeka phela usisi ufuna ukungibona yabo. Intimacy uyayidinga. Yeah. Ay phinde ngikoloza usisi kumoya yabo. Siyahlangana meet up anginankinga sisi I like ya mina lawo allowance lawo girlfriend allowance ngiyamfakela kunankinga nakho yabo. Inkinga usisi asinayo endlini. Usisi sibinde engenaso sokumtshela ukuthi alivuki. And usisi wethanda ukuthi ufike endlini. Ayihambe ke the this year round about June. Ibe serious ke lenkinga yokuthi akafuni ukufika endlini. So ngoJuly ke sixabane nosisi. Okay. Salane nosisi yabo. NgoJuly ngihambe ke ngemakhaya eMzinto. Inyanga ke ingitshela inkinga yami ngilapha. Ingakho ke ngifikele ekhaya kaBlack Life ukuthi ngizocela ama love back kulosisi phela seliyavuka manje. Oh, usulaphekile manje. Seliyaphekile manje. Seliyavuka manje. Manje sisi bengathanda ukuthi sibuyelane na. Yabo. Usisi nje yazi kubhlungu kanjani lokho uzitshela into eyodwa ukuthi okay
shuthi nje bengafuni ukuthi ngiye endlini yakhe shuthi ukhona umuntu ahlala naye lapha endlini. Sisi nalokho wakubuza. Wakubuza lokho? Wakubuza kakhulu sakubanga kakhulu. Waze wacabanga nokuthi mhlawumbe ngishadile nomfazi endlini. Okay. Mhlambe usisi lo umuntu uyakhona ukuzwa uma ukhuluma naye. Usisi ngathini? Ulo hlobo lomuntu wesimame engilifunayo elidingeka right. Uthobekile unomoya ophansi. Siyakwazi ukubonisana naye asibangi nje. Into mengisho akangiphikisi. Yabo. Kodwa ke kuthe right up to June njoba ngisho. La sesixabana khona ngabo cha usisi naye usekhathele. Ngoba umuntu ongahluphi nje umuntu oloyalo wesimame. Ilento efuna indoda. Inkinga nje bekuyinkinga yakhe. So yini benze ukuthi noma ubumthanda ngale ndlela ukuthi uzumshela ubukwazi ukuthi naleyo nkinga noma uthe bongazi kodwa mose uthola awumtshelanga ngani ke ngaleso sikhathi ugweme nje ukukhuluma ukuxabana imibuzo eminingi ngangozulu why bungaveli uhlale phansi because uyachaza ukuthi umuntu okwazi ukulalela uma ukuthi ukhulumisana naye ngizokhuluma iqiniso sisi wami ungafuni ukuvuma enhlizweni ukuthi lento iyenzeka nokuthi isibindi sokumtshela okay ukuthi nginenkinga kanje ngabona ukuthi ngeke amhlalelele umfana onjalo yabo like umuntu oyithandayo intimacy yabo okay ngeke ahlalele umuntu nawe ingavuki nami ke isibindi sokumtshela ngimanga naso ukuthi yabo nje einkundleni zokuxhumana sesithole izinto eziningi kakhulu bake bachazwa sisi ukuthi umuntu uthanana naye uyakwenza yonke into njengoba ukade uchaza ukuthi ube naye ubukunikeza allowance yakhe kodwa awufuni futhi ukuthi niye ekamereni uyacabanga izinto eziningi ukuthi ungakazi mhlawumbe khona isithwalo anaso sokuthi akalokho epha abantu besifazana imali kodwa angalali nabo okungenzeka ukuthi mhlawumbe izilwane zakhe zilala yabo nje yonke leyo nto leyo so ngiyacela uma usukhulumana naye ube nesineke angazi mekuthi usenomuntu wakhe naye athandana naye kodwa ngiyacela ube nesineke and u-understand ukuthi izovela manje and emqondweni wakhe mhlawumbe kungenzeka ukuthi usakhipha and ngesimanga sokuthi aka-understandanga noma akakwazi ngokugwinya lokho ukuthi hawu kanjani manje kanti ubengishelelani why kanti bengitshela ukuthi uyangithanda but umchazele nje kahle ngesineke let's hope ukuthi kungenzeka avume niphinde nibuyelane so uthi ngimlande ke alright ngiyacela la Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo eseluza ngokuthi iLove Back. So ke udadewethu ngala uvumilisa sijoyene ngiyathemba ukuthi kungenzeka siphume la sesijabulile angazi kodwa sike sibuke ukuthi ngabe kuzokwenzakalani. Sabona kunjani? Kunjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo ophuma kuyona. Mina igama lami nguZiyanda waNdebele ngiphuma eShowe. Ndebele? Wawubani uNdebele? KaMakhaphazela. KaMakhaphazela. Okay. Uyamazi ubhuti engihleli naye? Hayi wasimala wedwa ayifilimu. Ya, ngiyamazi. Umazela kuphi? Ngingasho nje ukusisa ke sathandana. Angazi. Phesini wakho akudala. Ngeke ngisho ngina. Uyamkhumbula? Okay ngiyaxolisa. Ngiyacela ukuthi umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena khona uzokwazi ukuthi ubizelweni la. Kodwa nje ngisibone isidingo ngoba ngibone into engilalela. Ayikho into ethini. Awufuni kwakumuza ukuthi ufuna ukuthini? Hayi, ngibona ngathi ngicela isikhathi sami. Ngiyakucela bandla. Ngiyacela. Okay, it's fine. Ayikho 2 minutes. Ngiyabonga. Ngicela ukusikhulumisana. Umama njengoba ukukhumbula mama ukuthi sahlukana sibanga ukuthi ungani ngafuni ungivakashele yabo. Mama ngithi angizokutshela namhlanje isizathu yabo. Sokuthi indaba nganginenkinga ukuthi ungivakashele. Kahle mama nganginenkinga ngalesa sikhathi sithandana. Inkinga engiyithole sesihlukene. Shuthi mama umuntu engangithandana naye phambilini. Hayi. Wangidlisa mama. Ngedliso langezansi. Induku yami mama ayingavuki. Yabo. Ubona nganginqaba ukuthi ufike endlini lokho ngikhanda istory mama. Ayikho ke nje into enjalo. Ingoba induku ayingavuki mama. Kodwa ke manje yavuka benginethemba lokuthi umama uzongizwa aphinda abuyele ngoba inhliziyo yami mama idela. Empilweni yami ngisakudinga. Yabo, kusayinjabulo yami namanje. Akekho umunye khona.
Mhlawumbe ngisuphelile nesikhathi besivumelene ngaso. Lokho vele ubufuna ukusho ngani? Hayi cha mama bengizokucela mama ukuthi cha empilweni yami usadingeka. Nokuthi ungizwe inkingeni yami enganginayo. Hayi ukuthi umama mhlawumbe khona okunye ekwakudala ngafuni neze kumina Kwanginenkinga nje umama ngisaba ukumtshela ukuthi mhlawumbe uzongihleka yabo. Ngiphenduke inhlekisa. Cha. Yazi nosise engangifakazela nje lana ukuthi ayikho ke lento. Ubani-ke ngoba ngisamusha kangaka nje mina ngavuma ngihlala nomuntu onomphambili ongasebenzi ngwenzeni? Cha phela mama wangasebenzi ngalesa sikhathi uzwe kahle mama. Namanje sokholwa ngani ukuthi uyasebenza noma Cha usebenza? mama singajike eduze mama namanje mama ngisangakuthinta. Ungimoshela isikhathi nje ningabe izinto engabe ngiyazenza. Cha ngiyakucela mama. Ngiyacela. Ungizwe kahle. Ngizowenzani phambili ongasebenzi? Usuyasebenza umphambili wami. Ubone Hayi ngani ukuthi ukuthi asebenzi uyasebenza? mama. Uhamba unisela yonke indawo sofuna ukuzonisela kimi ke manje. Hayi cha mama anginiselanga ndawo mama ngaye enyangeni angilapha inyanga mama. Yena lo wayegilileke wakwalelana. Alo Ingoba vele umphambili wakho vumuzwa ungasebenzi. Ingane yabantu ayihambela lokho shuthi. uye mama wadala phela ungasebenzi umphambili wami. Nyenge phela kwenza umphambili wakho ungasebenzi bese yakushiya futhi. Engenifuna kona nje ukuthi ngangishiye. Iyavuka kuyona mama. Inkinga bekuwukuthi kuwena bungavuki mama. Yabo. Kahle mama ubengafuni ngiqhubeke nempilo befuna ngithandeke. Manje umama wena umuntu engimdingayo empilweni yami. Tsumane nje lo ngitshela yona. Ngiyacela mama uyadingeka empilweni yami kakhulu. Inkinga mama ngixazulule. Ngicela ungiphe ithuba mina lokuthi at least ke mama ngikuprove ukuthi induku yami iyavuka. Seniqedile? Bengicela empilweni yami mama. Hey mina ngikho interested in lenkulumelana ngicela uhambe ungenani. Usunayo omunye umuntu othanda naye manje? Khona engijabulisana naye. Okay, ngiyakuzwa. So awufusi ukubuyela emuvumile emazweni akho ukuthi cha. Ngizowenzani umphambili ngasebenza? Yazi No, uyachaza usuyasebenza mama. Ayi cha nje yonke into eyayishoyo nje ngingamanga ngoba kube nje waba neqiniso wasekuqaleni. Mina nkosami ngiyazithandela ucansi ngize ngiyisebenzisele iminweke ngakho lokho waye ngangitsheni ngani. Nginganinikeza i-room nijike eduze. Eduze mama ubone ukuthi mama induku iyavuka. I don't mind ukuthi ngihlale ngizonilinda. Uma mpo ukhumalo mama. Cha mina lami iphenda lehleli nje amahhala nkosami ngeke ngize ngikwazi uyize. Yes, Mama asambe mama provele I manje. don't mind ukuhlala la ngizonilinda noma kuthiwa isikhathi singalana. Sikhuluma ukuthi mama empilweni yami uyabuya musubothi la mama. Ngoba empilweni yami cha uyadingeka mama kakhulu. Ngininikeza i-room. Phela ngizothini? Ngiyacela ukuthi nibanikeze i-room. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonki piri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi. Uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road, eDurban. Inamba yethu yocingo 062-219-7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo nge-specialist nazo. Hayi, isikhathi esidade ngeke babhemu. Bengihlale ngazalamba. Songiphathela nesikhwama. Ukhohlwe nangu. Nabo wena ismayilile. Ukhohlwe nangu la. Kodwa nazi nangihlalisa isikhathi sidanje. Kuthatha isikhathi eside. Kudalo ukuthi nje ukhumalo ke wathi kungiphoqa ukhumalo. Nomama uyashisa umama. Stove 66. Ukhona. Nje akaze kushintshe kube nje wakho. Ngisho ngizama ngithi ngiyamkhulumisa phela nje ngifake ama-topic oganga WhatsApp vela ngayingeni. Ukhona. Manje uthesa kuphoxela ukhumalo? Kwalamula imbiza, kulamula imbiza, khona imbiza engitholile imbiza. Ngoba kunezi Bangike imbiza ngale hayi. Ngicela ukuyibona Ilangile imbiza. Cela nisondezele.
Oh, okay. So uthe, ngithe kanje iglasi eyodwa okay. lindo 15 minutes ngaphe kwakho umama awuyena ngamdeleke ngamkhokho wagiye khumalo wathi ukujabula hey mama ngakho ke mama sungibonile leyavuka subonile ukhumalo uthi uyagiya uyinkunzi iphelele yabo mama ngisasho ke namanje impilweni yami usadingeka ngisakudinga impilweni yami ngisakudinga ubuye mama ngabe ukuthi sigcina ngokuthintana nje kanje uze ukhumalo kuphela yabo anginankinga nalowo mfana mama ngizomkhipha ngezenzo lothi ukhona manje nigangayo na mina ngidinga wena nje empilweni yami mama yabo Ngikhipha ngezenzo. ngizomkhipha ngezenzo mfana ngizomkhipha ngezenzo cathi na ubonile ngicathi sina akafiki lapha uyafika lapha Cela ungitshela amandebele. Ngicela ungitshele nje amazi ozongijabulisa ukuthi hayi uculo iyahlangana. Phela mina noMvulazi sasingaxabani indlela. kodwa ma Hayi. Ngishilo wafethu ngathi ukuthi sihlulekile izolo akusho ukuthi futhi nakusasa sophinde sihluleke nangalela la ngisophinde sihlule. Niyazibonela nani ukuthi ucu luhlangene futhi. Ngiyacela singakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Is there black